sithokozelwa nguye. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyangizwe emuva. Hayi kahle. Basazosethana. Sizibonga sifana bese kuyalunga-ke nakho umsebenzi uyaqhamuka. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu ukuthi asidinge sihlangane la osukwini lethu lokugcina lwengqungquthela yabesifazane. Ngibingelele-ke bona befundisikazi, omama befundisi. Kunomahluko phela lapho phakathi kwabefundisikazi nomama befundisi. Nanichazela ngithi niyazi. Hayi kancane ukuthi abanye abazi. Umama umfundisi, unkosikazi kamfundisi. Umfundisikazi uzimele umfundisi. Umfundisikazi ngoba engowesifazane. Senawuza umahluko. Sibingelele obaba befundisi bese ngibingelela-ke obaba bonke abakhona, omama, intombi nensizwa, Sunday school, osiphathele uhlelo egameni lomfowethu uJesu ngesivumo esithi uJesu Kristu inkosi. Isivumo lesi akusona isiqubulo. uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu. Ngelinye ilanga ufuna sizame sihlukene phakathi, ufuna senze into eyodwa. Njengoba ngizolungisa leyo nto nje angizile ngaleyo kodwa ngizoyisho. Khona abathi uJesu Kristu uyinkosi, bese khona abathi uJesu Kristu uyinkosi. Kufanele sithini? uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabonga. Kunjalo uJesu Kristu uyinkosi. Ngoba sibiza lokho okubhaliwe ngoba kunjalo isiZulu esesibhalwe lapho. Kodwa-ke ngeSuthu bathi Jesu Kreste imurena. Masithi-ke thina uJesu Kristu kusho ukuthi sizamuka eSuthwini singaphelele. eSuthwini uKreste. iJesu Kreste imurena. Baba beSuthu. Ngi-wrong noma ngi-right? Ngiyabuka ngithi hayi-right. Hayi-right ngiyabuka. Bayangizwa nje abanye. Uma ngithanda ngiyasikhuluma isiZulu. NgesiXhosa xa ngithanda ngiyathetha. Seneyivale ngokulento endithetha. Ngeke asidluleke. Akukho kubi masithi uJesu Kristu inkosi. Kodwa bengifisa ukuthi uma kungenzeka sisho into eyodwa uJesu Kristu uyinkosi. Kodwa akukho wrong. Siyezwana. Asidluleka ngizile ngalokho la. Yonke into inhle ikhulekelwe. Ngicela ukuthi ngithandaze kule short session. Baba olungileyo, uNkulunkulu wethu onomusa, egameni lendodana yothando lwakho uJesu Kristu inkosi yethu, siyathobeka nangaso lesi sikhathi. Ngiyacela ube kanye nathi kulesi sifundiso esifushane. Moya oyingcwele uqhubeke usifundise. uJesu Kristu inkosi. Amen. Ngesikhathi-ke ngingena izolo ngithe ngesikhathi ngicela izolo ngithe khona ukuphambana okwenzakalayo. Ngiyakhumbula phela-ke u-MC bangilalelisise, nabefundisi bangilalelisise, nani nonke ningilalelisise. Uma kuthandazwa kukhona abathandazayo, kukhona abadedela ophambili athandaza. Abazi abantu ukuthi yini kufanele bayenze. Angazi uma nikunakile lokho. Makuvuna inkonzo sithandaza sonke kezwakala. Kodwa uma obephethizwe sethandaza noma ethandazela uqaliswe noma ethi ngicela ubana ngithandazele, abanye bayathandaza abanye bayathula. Ayifuneki-ke leyo nto. Kufuneka sazi ukuthi yini esifunayo noma yini efunakalayo yenzeke. Yasivula izenzo chapter
4. Yonke into engikhulumayo kufanele ibe sezwini. Zenzo chapter 4. Sele 17 minutes. 30 minutes. Ngoba ngisazosuka la uMC yabuye. Nangithi khopha umoya phela bese ngiqale ngqondo. MC kunayo lokuthula elodwa namabili bese ke ngiyabuye share indoniso. Zenzo chapter 4 susuka verse 23. Isihloko sithi ukukhuleka kwebandla. Ngizofunda lo mkhuleko. Ngize ngiyodina ku verse 31. Sebeyekiwe baya kwaba kubo babika konke abapristi abakhulu namalunga ababekushilo kubo. Ngobani abasebeyekiwe abafundi babekade beboshiwe bashaywa ngenxa yegama lenkosi uJesu. Sebeyekiwe ke baya kwaba kubo babika konke abapristi abakhulu namalunga abekushilo kubo. Bona sebezwile ibandla lelo, bona sebezwile baphakamisa izwi kuNkulunkulu ngenhliziyonye bathi, Somandla, wena owenza izulu nomhlaba nolwandle nakho konke okukukho, owasho ngomoya ongcwele ngomlomo kababa uDavidi inceku yakho ukuthi, kungani ukuba bezizwe baxokozele nabantu bacebe ukuyize na? Amakhosi omhlaba aqhelile nababusi bayihlanganyele inkosi noDotshiweyo wayo ngokuba ngempela oHerodi noPontius Pilato kanye nabezizwe nabantu bakwa-Israyeli bayihlanganyela kulo muzi inceku yakho engcwele uJesu wamgcobayo ukuza ukwenza lokho okumiswe ngaphambili isandla netebo lakho ukuba kwenzeke. Manje-ke Nkosi, bheka ukusongela kwabo, unike izinceku zakho ukuba zikhulume izwi lakho ngaso sonke isikhathi, ngokwelula isandla sakho ukuphulukisa, kwenziwe izibonakaliso nezimangaliso ngegama lenceku yakho engcwele uJesu Kristu. Bathi sebekhulekile wazanyazanyiswa indawo lapho bebebuthene khona, bagcwaliswa bonke ngomoya ongcwele, bakhuluma izwi likaNkulunkulu ngesibindi. Ngelinye ilanga-ke mangihlangana nalo mkhuleko bese ngithandaza ngithi, Nkosi, izwi lakho lalithi bona sebezwile baphakamisa izwi okungukuthi ibandla lonke, nganhliziyonye okungukuthi ibandla lonke, bathi, Nkosi, kwenzeka kanjani kube nomuntu obhalayo ukuthi umkhuleko uthini abantu bexokozela bebambisile? That was my question. Engangifuna ukuyi-understand. Wangiphendula wayesengitshela wathi la kwaqala khona inkonzo ye-intercession, wathi kufanele kube nomuntu phambili ozosho athi njengamanje sikhulekela u-1, 2, no-3. So lo wabhala la walalela wayekhuluma ukuthi sikhulekela ini, kuba ngeke ubhala abantu bexokozela bebambisile. Siyahambisana bazalwane. Lokho-ke kuzosibeka la. Umushumayelayo la ethandaza, uthandaza yedwa, siyalalela ngoba kazange asitshele athi sithandazela ukuthi nokuthi nokuthi. Siyahambisana. Kufanele simlalele ukuthi uthini, usithandazela uthini noma uyasiqalekisa, nokuthi uthandaza egameni likabani. Niyakuzwa lokho? Jesu Kristu inkosi, bakunguyisa uzobhabhadiswa nasi isihlalo sakho. Umama ngena nahlukana awu angithi umndeni mawusukhulile awuhlukani, angihlukani nalesakasi kunesakho yasishiya akulungile. Sila emkhulekweni-ke ola phambili noma engazi ukusho ukuthi sikhulekelani, mayethanda ukuthi athi asikhuleke sonke, kulungile sikhuleke sonke, but there is something wrong in that, ngoba sazi ukuthi sikhulekelani.
asitshelile. Sizwana kodwa. So kufanele silalele yena sithethe ukwenzakalani. Ngokuvama-ke abaphathi bohlelo baye bathi asikhuleke sivule inkonzo. Abasitsheli ukuthi sikhuleka sivule inkonzo sithini. Oku-wrong lokho. Yikho ngithe abaphathi bohlelo bengilalele. La sifunda umkhuleko webandla elatshelwa ukuthi likhulekelani. So-ke siyadinga ukutshelwa siyibandla. Noma ngaba kuyona into enkulu, sesizokhuleka sivule inkonzo. Asithuliseni inhliziyo zethu. Siqalekise imoya amadimoni. Into efana naleyo. Khona sizokhuleka into eyodwa kwenzeke leyo ya verse 24. Khona sebezwile baphakamisa izwi uNkulunkulu nganhliziyo. Into edala ukuthi kuthiwe nganhliziyo ingoba bekhuleka into eyodwa. So uma kuvele kuthiwa sikhuleke sivule inkonzo, khona uzoyikhumbulela umalume wakho sesibhedlela ugula yamkhulekela. Khona uzobuyisa usizi lwakhe lokuthi ulale ngandlela ukudla kukho ekhaya kuphela. So asikho inhliziyonye. Ngiyangizwa kodwa. So ukuze sibe inhliziyonye, uMC akasitshele noma ngaba akazukusho intende ukuthi sikhulekelana. Bayangizwa MC nabadumisa nithi. Jesu Kristu inkosi. Sizohamba-ke ngendlela enjalo. So-ke ngokuvama-ke noma okuzwakalayo sifike sidumise mase kuzoyiwe ezweni. Lento engenzeki emabranchini kufanele simdumise uNkulunkulu. Mase simdumisile bese siyaguqa sonke sikhulekela izwi. Siyahambisana. Akakasukumi ozoshumayela. Mayesefikile la ozoshumayela kusezokhuleka yedwa akhulekele izwi noma une-option yokucela noma ubani endlini athi sibanibani ngicela ukukhulekele izwi. Ngesikhathi esesho njalo thina abanye asibone osibanibani. Siyathula du simlalele lokukhulekela izwi. Siyahambisana kodwa. Bese masiqeda-ke lapho uyashumayela uyaqeda mayiseqedile. Asikho isidingo sakhe sokuthi athi asikhuleke sonke. Ngoba kubantu abahlezi la khona sebehlatshwe yizwi. Khona abazizwa besindwa izolo. Ubona kodwa sekuthiwa mabakhuleke kwenziwe njani ubongizwe. Kufanele kube yilo obeshumayela okhulekela ukubonga izwi yedwa. Noma adumbo yedwa futhi ozokhuleka yedwa hayi nebandla. Ibandla ngokwenqubo esizothi ejwayelekile yasentabeni likhuleka eqaleni kuphela. Selingakhulekiswa nguma kumoya ongcwele esho bazalwane ake sikhulekele ukuthi noma sake sakhuleka la sakhulekela ubaba uDlakude Gula sakhulekela umama uZondo waseGreat Town. Kwaqhamuka bathiwa masikhulekeni sonke. Ma usonke engazange vele asingakhuleka sithule ngoba sizoletha izinto ezizodala ukuthi singabi inhliziyonye singabizwe lo. uJesu Kristu inkosi. Ukhona ongangizwa kuze kube manje akaphakamise isandla ngimcacisele akakudingayo. Kakhulu MC bayangizwa. Akekho ufuna ukubuza nebandla liyezwa. Jesu Kristu inkosi siyambonga kuNkulunkulu kufanele senze into eyodwa. Uthi uverse 31 kwathi sebekhulekile kwazanyezanyiswa indawo lapho bebebuthene khona bagcwaliswa bonke ngomoya ongcwele bakhuluma izwi kaNkulunkulu ngesibindi. So kushuthi thina esivimba ukugcwaliswa ngomoya ongcwele ngoba sikho munye. Asikhuleki ngezwi elilodwa, asikhuleki ngenhliziyo eyodwa. Siyavimba sivimba ukuthi indawo esikuyona izanyazanyiswa. Yebo-ke ngeke mhlawumbe kube earthquake engikholwa ukuthi iyona laba beyisho la. Kodwa uNkulunkulu ngenxa yokukhuleka kwethu ngazwi linye
uzosilethela abantu izamazame lendawo ngokuletha imphefumulo ize kuJesu. So kuzamazama kusangaba yinoma yini, noma i-earthquake yangempela futhi kusangenzeka. Akukho okungavimba lokho. Ngoba uNkulunkulu usekhombisa ukuthi usefikile emqobo lwakhe. Lithi izwi leNkosi uma-1:4 mayibheka umhlaba uyazamazama. Ngaluma ngiyakuphambanisa mayithinta intaba ithuma umlilo sithi volcano. Kusangenzeka ukuthi vice versa ukuthi mhlawumbe intaba ibukayo ngazi kodwa okunye akubuka kuzamazama okunye akuthinte uphuma umlilo. So ke kusho masingakhuleka la izamazame lendawo ngeke izamazame kuweleni ngoba kuzobe kwenza uNkulunkulu kodwa so ifeel ipresence yakhe sithi uNkulunkulu benathi. Ngokuthi senze njani sikhuleke izweni lodwa sikhuleke ngenhliziyo. Ukukhuleka ngenhliziyonye ukutshelwa ukuthi sizokhuleka sithini njengoba sisenze ku-intercession ukuthi kufanele kube khona okukhulumayo ukuthi sikhulekele ukuthi nokuthi then bese kuyakhuleka. Aqeda umkhuleko wesibili sikhulekela ukuthi 1, 2 no-3 bese kuyakhuleka. Yileyo nto ukukhuleka kwebandla okwenza ukuthi uNkulunkulu asisize asizwe ngoba sinhliziyonye sizwilile. Bese ngizokuphetha-ke ngalezi ndaba ngazona ziwu-2 ngimgcine ngithi ziwu-2 kodwa ngikhumbulayo. Bayazi abanye ngake ngayikhuluma mangichaza umkhuleko. Kwelinye ibandla kwakhulekwa njengoba sesikhuleke la bakhuleka bonke abantu. Bakhona-ke abaye bathanda ukusalela amakhuleko. Kudinga umoya kaNkulunkulu ukuthi ulalele ekhuleka noma umvale ekhuleka. Ukumvala kakhulu ukumthulisa. Kodwa nje ikhona leyo nto kube khona umuntu osalelayo. So leli bandla-ke malikhuleka usalele umuntu okhuluma ilimi ayishayile imzakhe uzwakala ugogo omdala somewhere phakathi athi stop it in Jesus name abesethula lo mama qhubeka inkonzo ukuphunya abaphathi benkonzo bambiza ugogo yini osuyenza manje athi umuntu ekhuluma ilimi bese uyamvala na ugogo namangazi uziphumele emlonyeni wakhe. Bese kanti kunensizwe ezimbili ziyambona lokho kuyaxakaziswa zenkonzweni nazo bese ziyasondela zizwe ukuthi kungani bese zisho zikhala umama lo ubekhuluma isuthu singabe suthu thini ubethuka ibandla elibiza phansi kwegate. Ibandla ngoba lazi liyathokoza lithi kukhulekwa ngani ngezilimi. Yikho iBhayibheli lithi khona izilimi zabantu nezilimi zengelosi. Izilimi zabantu isuthu, isiXhosa, isiGreek, isiJalimane, isingisi zonke lezi kuthiwa izilimi zabantu. Bese kwakhona ezengelosi ulimi olukhulunywa ezulwini. Uyalwazi uSathane ngoba kade eyingelosi. Uyabafundisa nabapostoli bakhe nezisebenzi zakhe zikhuluma ulimi lwasezulwini lidideke ibandla lijabule kanti uSathane usebenzisana. Yingakho iBhayibheli lithi umuntu okhuleka ngezilimi ebandleni athule uma engekho kumshaya ngoba singazi noma uyasithuka noma usibiza phansi kwegate. So-ke indaba ithini ithi ekugcineni ungamusho amen. Amen uthi makube njalo. So uma uze umuntu ekhuleka ungamuzi ukuthi uthini ungasho ukuthi amen mayiqeda. Isikhathi esiningi abantu abanjalo abantu basebeqeda asho kakhulu athi amen. Uzithole nawe usuthe amen uthi makube njalo ini awazi noma bekuthuka noma bekuqalekisa. So sesizongena lesiqalekiso sivunywa ubani wena ukuthi amen. Ungamusho amen makuthandaza umuntu ongamzwanga ukuthi uthini. uJesu Kristu inkosi. Uyangizwa kodwa asimusho amen ngoba ibandla lani lizomusho la amen kanti liyathukwa. Kwasiza ugogo nomoya kaNkulunkulu wathi stop it in Jesus name. Base beyathula basethula amadimoni asho athandaza
lento lenike nisho nithi ngiyathandaza qubuka ihlamba ngaphakathi. So kuzolalela umuntu ethandaza ngezilimi kanti usekhipha lenhlamba naye akayinakile noma akayiqondile ikhishwa amademoni aphila kuyena. Athi la iqeda khona lithi idemoni kuye amen, sithi sonke amen. So awumusho lo amen uma umuntu ungamzwanga ukuthi utheni. Bese kuzoba ile issue le yokuvuma izono. Bona sebenciphile bayaphela ngomdla ngekhulu. Uma ufika kimi uzovuma izono. Ngangithandaza kuqala kodwa kangisathandazi ngoba inkosi siyathi angisho uJesu Kristu inkosi ngoba Matthew 18:20 uthi uma ababili behlangene egameni lami ngikhona la. Kodwa bekwenzeka mangithi ngiyaqala ngiyathandaza angilekelela athandaza. So noma bethandaza akangizwa ngithi kanti kufanele angizwe phethe ngithi uzovuma izono zami akazi ukuthi ngithini. Mangiqeda sengithandaza sesiqedule uMathembu ngithi ngiyathandaza uyangilekelela uyathandaza. Akangizwa ukuthi ngithini noma ngiyangiqalekisa noma ngimthelela uqolo so ngiyacela ungalekelela. Wena uzofisa usizo lokuzophulekelwa la. Mawufunda uJob chapter 42 izwi lenkosi uthi uJehova kubangani bakaJobe nina mangikhuluma nami ngizonenza kabi kuze nginganenzi kabi hambani kuJobe ngizovuma ubuso bakhe anikhulekele ngenxa yobuso bakhe ngizomxolela kodwa maniza ngqoka imnina ngeke. So ngama amagama wena unesono noma unezono ufuna ukuthethelela ungilekelelelani mangikuthelela uqolo ngoba udala ukuthi uNkulunkulu akasukele wena abese ngayinaki into engikukhulumayo sisuke sihlukane ungathethelela. Wena odalele yona thula wena ulalethe uncengelo uthiwane hayi uzincengelo ngoba wena ukwazi ukuncengela. Jesu Kristu uyinkosi bazalwane. Bonanza sibuyileke le yokugcina. Sasila ngelinye ilanga nonkosikazi sena lende encane la siphuma la mayiphuma ubamba ucingo lwakhe uthi awu usibani banyana ngizomusha igama ingane kabhuti wakhe isifone kaningi hawu kanti kwenze njani. Ayike ngiyadrive sideliver abazalwane sihlezi naye la amfonele iyakhala le ngane ithi ngisize manje mengazi ungikhulekele cela ningikhulekele ngila silethe umalume la uyagula uthi anti yena hayi manje ngazi ngilese ngibheka enipho ngingiza ngizama ukudigesta lento sengishilo anti ngicela ningikhulekele lapho nobaba silethe umalume etendeni leGNF biza ngelona ngamaboko silethe umalume etendeni leGNF yagula ungenileke ngaphakathi samngenisa ihlezi mina la emotweni ngibone ngasaphula sengithi kanti kwenze njani sengiyangena mangingena etendeni lizungezwe amadoda agqoka amasudu amnyama ngithi mangingena ivele ihlale kimeni izongikhulekela ingangitshelanga ithi mayikhuleka bese ngisho ngenhliziyo ngithi ngegama likaJesu ngimlalele ukuthi uthini. Mayikhuleka uthi ukhulele egameni likaSathane nelamadimoni uthi ngasho kakhulu ngathi ngegama likaJesu waqimleka phansi ngaphuma ngisizeni ngikhulekela angangena amadimoni. Yini ke yilento ukuthi kube naye wathandaza wayengeka muzwe lento uthini kodwa wamlalela washo ngenhliziyo wezwa ukuthi umkhulekela kwelabaningi. So mawukhulekelwa noma yinini lalela ukuthi ukukhulekela kuliphi igama uthini ukuze urebuke lo mkhuleko uma ungeyona lento oyifunayo. Ngethemba selifundile ukukhuleka manje ukuthi kwenzakalani. MC ngithemba bayibambile lento engisho nabashumayelayo uphumelo bani ijwayele mina ukusho ngithi ngicela siguqe ngikhuleke isuke ngisho ukuthi angakhuleki umuntu ngicela siguqe ngikhuleke aliphume lizwakale lelo
Mawuze uNkulunkulu ekhola nawe ushumayelayo ukuthi nikhuleke nonke akulona icala. Yisho ukuthi ngizocela sikhuleke sonke uphumela obala. Asikhulekeni sonke sibongiswe. Manje ushintsha kwenziwani? Osethandaza okuseceleni okwakhe lokho. Kodwa engikwazi ukuzwakala umkhuleko wakhe ngoba asivumelananga ngalento aseyikhuleke. uJesu Kristu inkosi. Sengeqile ngo3 minutes anyway. Ngizocela ke umphathi ohlela kuye ezela. Uthula ingoma embili nami ngisazisetha ke sizobuya ke sesikhuleka nenkonzo ngabadiso. uJesu Kristu inkosi.